ihora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Oakland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. South Africans will make their own judgment, but I do have paperwork anginavala. Iphini lomkhuzi wamaphoyisa uJenene uShadrack Sibiya uthi ukulungele ukuvikela isithunzi sakhe. uSibiya uyalela ukuthi kahlabi ikhefu elikhethekile emva kwezitsolo ezenziwa kumkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi malungana nokuziphatha kwakhe. There is a specific timeline that these two committees must actually attend to the matter. Amalungu amakomiti asephalamende abhekela amaphoyisa kanye nezobulungiswa seqalile ukubhunga ngezinyathelo ezilandelayo zokuphenya kwezitsolo zenkohlakalo ngaphakathi kombutho wamaphoyisa. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris usethathe isinqumo sokuhlakaza ibhodi le-Road Accident Fund ngemva kwemizamo eminingi kahulumeni yokungenelela exazululeni izinselele ezibhekene nesikhwama se-RAF. The happy index of this country. Kwezemidlalo inyuvesi eVets sihloniphe usihlalo weKaizer Chiefs uKaizer Shintsha Guluva Motawonke ngeziqu zobudokotela ngenhloso yokuqhakambisa iqhaza lakhe ekugqugquzeleni ezemfundo kanye nokuthuthukisa intsha kuleli. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezikuqha phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Iphini lomkhuzi wamaphoyisa kuleli uJenene uShadrack Sibiya uthi ukulungela ukuvikela isithunzi sakhe phambi kwekhomishana yophenyo. uSibiya uyalela ukuthi yahlabi ikhefu elikhethekile emva kwezitsolo ezenziwe umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi malungana nokuziphatha kwakhe. uMkhwanazi wasola uSibiya ngokuxhumana nababandakanyeke ebugebengwini obuhleliwe abaphazamisa ukusebenza komthetho. Umkhuzi wamaphoyisa kuleli uJenene Shadrack Sibiya uthusha-qekile ukuthola incwadi emnika umhlaba khefu emsebenzini wakhe. Lokhu kuqinisekiswe umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Fani Masemula nothe ukumiswa kukaSibiya kuza njengoba kuqhubeka uphenyo ngezinsolo ezishaqisayo ezenziwe ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi. Disturbed and surprised in a sense that once the president announced and made a pronouncement that it is going to be an inquiry that he will determine and produce a report, all of us need to comply. uSibiya uthi ukulungele ukuvikela isithunzi sakhe phambi kwekhomishana nezobe iphenya ngalezi nsolo. I'm only worried that the police are being put in this terrible situation into disrepute, and the damage, all the hard work and been thrown in the dustbin. And I'm looking forward to clearing my name, and I'm asking South Africans to look at it as it comes. We will testify. South Africans will make their own judgment, but I do have paperwork anginavala. Yize kunjalo kepha siqhubeke imibuzo ngesinqumo sikaMasemula kwazise umengameli wezwe wamemezela ukuthi ikhomishana izonqoma ngekusasa labanindeka ezintsolweni uma isiphothulile uphenyo lwayo. Ikomiti lomnyango wamaphoyisa ePhalamende kanye nekomiti lomnyango wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthetho sisekelo bacubungela indlela okuzophenywa ngayo izinsolo ezenziwe ngukhomishana kwamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ikomiti lomnyango wamaphoyisa nekomiti lezobulungiswa nokuthuthukiswa komthetho sisekelo bacubungula indlela ezosetshenziswa ukubhekana nensolo evezwe ngukhomishana wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal nokuyizinsolo ezithinta inkohlakalo yamaphoyisa. The issue out that there is a specific timeline that these two committees must actually attend to the matter.
that would have been raised by the Provincial Commissioner of the South African Police Service in KwaZulu-Natal. The deadline to that is the 23rd of July 2025. Umzwanele Manyi weqembu umkhondo wesizwe uthi njengoba phambilini uMengameli Cyril Ramaphosa ke waveza ukuthi enkohlokalweni ANC ihlezi ngumsola wokuqala ANC angakuphikisa lokho yena ukuthatha njengeqiniso. Ramaphosa said ANC is corruption number one, is accused number one in corruption. That statement went unchallenged by the ANC itself and by the Integrity Commission of the ANC. So therefore I'm sitting here, I'm taking it as a fact because it was never challenged. Abezomthetho eParliament babe nesethulo kulolu daba. Also know, Chairperson, that there's about 121 case dockets that were allegedly taken away from this political killings task team to Mr. Sibia's office by the minister. We are told that 5 of these dockets had instructions to arrest the perpetrators. Mangabe sewuphothuliwe lomhlangano lamakomiti amabili alindeleke ukuba khiphe umbiko eshamthetho sikazolonke ngolwesithathu lizayo nokungumbiko ozocacisa indlela eyaphambili. Ungqongqoshe wezamagugambiwayo uGwede Mantashe ubanjiswa okwesikhashana ezintambo njengongqongqoshe wamaphoyisa njengoba kwakuqokelwe isikhundla uSolwazi uFeroz Khatshaliya ezoqala ngenyanga ezayo. uSolwazi uKhatshaliya usehlonze ukuthi ukuxambukela kosombusazwe emsebenzini wamaphoyisa kunomthelelo ongemuhle ngesithunzi kanye nokwethenjwa kwawo umphakathi kanti kuzothatha izintambo ukulandela komhlaba khefu onikezwe ungqongqoshe uSenzo Mchunu. uSolwazi uFeroz Khatshaliya ukholelwa ukuthi ukuyifaka kosombusazwe ezinhlakeni zokusebenza kombutho wamaphoyisa kunefuze lelibi nokugcina kuletha ukungabaza ngobuqotho bokusebenza kwawo einhlelweni zokuliswana nenkohlakalo kanye nobugebengu. uKhatshaliya ufuna osombusazwe bangangeni bagamanxa ekusebenzeni kweSAPS. We need a professional police service and that politicians should respect certain boundaries. Political interference which is excessive and beyond the limits of the law, for instance, or interventions which don't respect those boundaries can be very damaging. And vice versa, you don't want police officers to behave as politicians. Ukuhlakazwa kophiko olwasungulelwa ukuphenya ngokusocongwa kosombusazwe KwaZulu-Natal ozobamba njengongqongqoshe wamaphoyisa uthe udaba lolu azoluxoxa nomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke lapho bezobukeza khona ngokuthi kuzofanele libuyiswe noma cha. The questions about that particular unit and why it was dismantled is I'm going to have to try and understand whether there were good reasons or not. And of course the question will arise whether or not it should be reinstated. But I don't have an informed opinion on that matter at this point. Emva kokunikezwa umhlaba khefu kaNgqongqoshe uSenzo Mchunu ngesonto kuqokwe okwesikhashana uNgqongqoshe uGwede Mantashe okuyinsukwana kuze kuba uSolwazi uFeroz Khatshaliya uthatha izintambo maqala inyanga. Umgqugquzeli we-ANC eGauteng uHope Papa uthi abantu bakuleli kufanele bakhathazeke ngezinsolo ezenziwe umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukusho lokhu ngesikhathi ebambe isithangami nabezindaba emva komhlangano ababenawo. Umgqugquzeli we-ANC eGauteng uHope Papa uthi abantu bakuleli kufanele bakhathazeke impela ngezinsolo ezikhishwe umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi. Should South Africans be concerned about the revelation? Yes, they should be concerned. But the concern should not lead to kangaroo court mentality. Because kangaroo court mentality and constitutional democracy don't go together. Everybody wants to have a fair hearing. You can't just make statements, so and so must just be what you can't. Even people at their workplaces, they don't want to be accused and they don't have to have a hearing. Uthe emhlanganweni ababenawo bakhulume ngesimo seqembu kulesifundazwe. The ANC Gauteng PTT discussed a report about the state of the organization in the 5 ANC regions of Gauteng: Greater Johannesburg, Greater Tshwane,
Ekurhuleni, Sidibeng and West Rand, ANC Leaks, MK Liberation War Veterans, and Alliance. Uthi bakhathazekile ngamacala okubula kwamakhansela eGauteng abangazi ukuthi aphelela phi. Cases of murder in Gauteng, there has to be a sense what's happening with those cases. But we were talking about that this phenomena is which you associate with preparations for elections. We are aware of some of the councillors who would report to their chief whips about that, and municipalities must take proactive actions to create safety for public representatives. Selugcine ngokuhlakazwa ibhodi lesikhwama sabalimele ezingozini eRoad Accident Fund. Ngokwesitatimende sehhovisi lomnyango wezokuthutha, ungqongqoshe wawo uBarbara Chris uthathe isinqumo sokuhlakazwa kwebhodi ngemva kwemizamo eminingi kahulumeni yokungenelela exazululeni izinselele ezibhekene nesikhwama seRAF. Phakathi kokunye ungqongqoshe uChris abekhala ngakho indlela ke ibhodi leRAF elisingethe ngayo udaba lwesikhulu sayo esiphezulu Collins Letswalo samisiwe esikhundleni. uLetswalo uphosele ke inselele enkantolo malungana ke nesinqumo sokumiswa kwakhe ke kanti kuhlonzwe ke nezintolo zokuthi liphezulu izinga longaphathwa kahle kwemali kulesi sikhwama sabalimele ezingozini njengoba sibhekene ke nezinye izimangalo ezahlukene eziphambi kwezinkantolo ngokwehluleka kwaso. Kanti ke ihhovisi lomnyango wezokuthutha selifake isicelo esiphuthumayo kumgcini mafu sokuthi uqoke umlawuli wesikhashana ozokwengamela ukusebenza kwesikhwama seRAF. Ngokuleke sisathi ku ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. SABC njengoba celebrate iminyaka ewu75. Thina njengababukeli beSABC sithi happy birthday SABC. Njengoba kuphiko lwezindaba lwe-SABC ligubha iminyaka engama-75 laqala ukusakaza izindaba, sithena kasibheke emuva sibuke umlando wazo lezi ndaba zehora lokuqala nezaqala ukusakazwa ngo-2012. Asikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibike ukuthi iphini lomkhuzi wamaphoyisa uJenene uShadrack Sibiya uthi ukulungela ukuvikela isithunzi sakhe kanti kuyalela ukuthi ahlabe ikhefu elikhethekile emva kwezitsolo ezenziwe umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi malungana nokuziphatha kwakhe. Ukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ihhovisi likaMengameli wezwe seligxeke isitatimende se-DA esiveze ukuthi isithunywa esikhethekile sikaMengameli kwelaseMelika umcebisi Jonas unqatshelwe incwadi egunyaza ukuthi asebenze kuleli yazwe. Okhulumela ihhovisi likaMengameli uVincent Magwenya uthi ukhathazekile ngokubalulwa iDA esitatimendeni sayo izolo njengoba ukhulumela leqembu ebalulwa ukuthi uJonas akazange ayithola incwadi yemvume kubaseMelika futhi ngeke akwazi ukwenza umsebenzi wakhe njengesithunywa esikhethekile. The presidency is concerned about the Democratic Alliance's persistent campaign against South Africa's national interest and its posture of trying to embarrass and belittle our country, and in this specific circumstance, Mr. Jonas. This campaign has its origins in a Democratic Alliance visit to the United States earlier this year. Okhulumela iqembu le-DA kwezobudlelwane namazwe omhlaba uthe uRamaphosa wazi kahle ukuthi uJonas akamukelekile eWashington DC nokuthi wanxuswa ukuba aqoke esinye isithunywa. I received information from impeccable sources, very senior sources in the US administration who confirmed three things to me. One, they confirmed that in May, the United States had denied Mcebisi Jonas a diplomatic visa. They confirmed, secondly, that on numerous occasions, the presidency and various other interlocutors and ANC officials had been informed by the Trump administration that they would not formally negotiate or engage with Mcebisi Jonas as special envoy, and they had requested that a different envoy be presented. uMagwenya uthi uma iDA ingaphumelela ukudicilela phansi ubudlelwane
nobudlelwane beningizimu Afrika neMelika lokungalimaza nempilo yabantu baseningizimu Afrika abathembele ebudlelwaneni obuhle bezohwebo. Bukele njengoba uphiko lwezindaba lwe-SABC ligubha iminyaka engama-75 laqala ukusakaza izindaba. Sithe ake sibheke emuva sibuke umlando wazo ke lezi ndaba zehola lokuqala nezaqala ukusakazwa ngonyaka ka-2012. Njengoba umsakazeli womphakathi iSABC ubungaza iminyaka engama-75 selokhu waqala ukusakazela umphakathi izindaba, sithe ake sibheke emuva sibuke umlando wezinhlelo zezindaba. Izindaba zehora lokuqala emini zesiZulu zaqala ukusakazwa ngoNcwaba ka-2012. Umsakazeli womphakathi wawuqala ngqa ukukwethulela izindaba zasemini ngoluka Mageba. Simbingelele sinamukele kwezehora lokuqala emini. Lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazo ezinohlonze emini nje. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke la ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Ababukeli bezindaba zesiZulu abasuke bekhona ngezithuba zasemini kanye nabanye abakwaziyo ukuzibukela besemsebenzini bathi likhulu iqhaza lezindaba zasemini futhi bayazithokozela kakhulu. Ngalalisele ku-SABC News ngokuqeda iminyaka engama-75 sisakazela indaba ngokungenzeleli nokungachemi ngokuthembeka. Engathi kungakhula njalo SABC uye phambili ngenhlelo ehlukahlukene ikakhulukazi lezi eziba ngo1 thina emasisematorhweni ke siyasizakala kakhulu ngoba sithi sidla lunch ngapha sibe sibuka indaba sibuthi kwenzakalani ezweni sakhile. Sibongele SABC njengoba isiqeda iminyaka yo75 siyajabula kakhulu siyayithanda SABC siyathanda noKhoze FM siyayithanda indaba zesiZulu siyacela ukuthi beqhubeke besisakazele ngesizulu sikwazi ukuthi simamele indaba ngolimi lwethu. Konke nje sithi phambili SABC happy birthday. SABC njengoba celebrate iminyaka yo75 thina njengababukeli be-SABC sithi happy birthday SABC. Mbukeli kusukela kudala kuze kube manje iSABC iyaqhubeka nokubika okwenzeka kuzo zonke izingxenye zezwe nasemazweni omhlaba kanti iyaqhubeka futhi ayikhethi balala muntu. Abantu abangaphezulu kwesigidi babukela lezi ndaba zehora lokuqala emini insuku zonke. Usomlomo womkhandlu wesifunda uMkhanyakude uSolomon Mkhombo uthi uzonikela enkantolo ukuphosela inselelo isinqumo sikahulumeni wesifundazwe sokufaka lo mkhandlu ngaphansi kweso lomlawuli. Lo mkhandlu kokhungethwe ke izinkinga oholwa ke-ANC ubusanda kukhishwa ngaphansi kweso lomlawuli ngoNhlolanja kulonyaka. Isinqumo sokuthi lo masipala uqhubeke ngaphansi kweso lomlawuli simenyezelwe ngqongqoshe wezokubusa ngokubambisana esifundazweni KwaZulu-Natal uthula sizwe Sibuthelezi. Kodwa usomlomo kulo masipala uthi bakuthatha njengokuthi akukho semthethweni futhi kubukela phansi abakhetha ubuholi bomkhandlu. Sishaqeke nasozwaneni sesithola ukuthi ikhabhinethi yaKwaZulu-Natal ibuyisa usection 139(1)B of the constitution. Besilindele ukuthi MEC for Copter kuyothi mayebona ukuthi nakuba sesizilungisile izinto ayekhala ngazo phambilini kodwa sekuqhamuka izinto ezintsha funeka sazise ukuthi nazi izinto ezintsha ningayilungisanga. Ubuthelezi ngakulunye uhlangothi uthi umlawuli uzosungula uphenyo kulo masipala uthi lolu phenyo lulandela usetshenziswa budlabha kwemali. Lo masipala uzoba under administration kusukela ngomhla ka1 July kuya ku31 December.
Ngokuhambisana nalesi sinqumo, ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nesindaba zomdabu, umfundisi Thulasizwe Buthelezi, wethule umnumzane Bamba Ndwande njengoqokwe njengomlawuli kuwona lo masipala waseMkhanyakude. Londe Khatebe, SABC News, eThekwini. Kanoma sibheka kwezemidlalo inyuvesi ivethi sihloniphe usihlalo weKaizer Chiefs uKaizer Shintsha Guluva Mutaung ngeziqu zobudokotela ngenhloso yokuqhakambisa iqhaza lakhe egqugquzeleni ezemfundo kanye nokuthuthukisa intsha kuleli. Bekubungatwa lichawe. University of Witwatersrand eJozi ihloniphe umnumzane Kaizer Mutaung lowasungula licembu iKaizer Chiefs lophinza bengusihlalo walo ngikuthi abe ngudokotela weCommerce, Doctor of Commerce ngelulwimi lwekucela litiya. Kaizer Chiefs determines the happy index of this country. A couple of weeks ago we won the cup after 10 years or so. The country was in a very, very different mood. I've never seen the country like that. It was like there was a World Cup that was played here, and yet it was just a local competition, a local cup. Umnumzane Mutaung wasungula iKaizer Chiefs aneminyaka lengu-27 nje kuphela nga-1970. Take a chance in life and actually become a creator. Dr. Mutaung's life story is itself a message. He should have just stood there and not said anything. People would have known what he was talking about. Loka Mutaung wasungula licembu lakhe iKaizer Chiefs nga-1970 lokusho ukuthi lo nyaka iminyaka lengu-55 solo labakhona leli cembu. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu, leti dindzaba te-SABC ngibika ngiseJozi. Bukele umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukele usale kahle.